inkomo ekhala emthonjaneni izizwe zayizukulila sinibingelele sinamukeleke phina philawe esamele khona i1 KZN TV igama lami ke nguphiwe ngokwemthembo njengoba sikhuluma nawe usula namhlanje sifisa ukuthi sibheke into ethi uma ngabe kukhulunywa ngokudaleka kwamathuba emsebenzi kwesinye isikhathi asuke ezodaleka ngokuthi ke omunye wethu ekwazi ukuthi ke ephumelele mhlambe ekwenzeni ibusiness ke elithile ukuze wena uzokwazi ukuthi ke mhlawumbe kulelo business ugcine usuqasheka. Ingakho namhlanje sithathe isinqumo sokuthi ke sivakashele ke iMkhize Farm le farm ke le igxile kakhulu ekulimeni ke izitshalo ezifana no pineapple, izitshalo ezifana namakhabishi, izitshalo ezifana no carrot, yonke into esingayibala njengama veg ikhona yatholakala kule farm. Kodwa into esifisa ukuthi sibheke kakhulu kuyona into yokudaleka kwamathuba emsebenzi ukuthi le farm isibe nomehluko noma isenze umehluko ongakanani empilweni zabantu. Uma ngabe sikhuluma ngale farm ke ifarm le esehluhluwe kodwa ke umnikazi wayo ke ukwanibele. Unibele ke usengaphansi komkhandlu iBig 5 Hlabisa usehluhluwe umnumzane ke umJaphane Mkhize nokuyena ke esifisa ukuthi namhlanje sikhulume naye siphinde futhi ke sithole ithuba lokuthi sikhulume ke nabanye abasebenzayo kuyona le farm ukuze sizwe nje ukuthi ikuphi ke abangasichazela khona uma ngabe sikhuluma nabo osukwini namhlanje. Kodwa nje asiqale siye kuyena ke ubaba uKhabazela esichazele okuningi okuthinta le ndawo uma ngabe sithi ke abakhuluma. Esizokwenza namhlanje ukuzotshela iningizimu neAfrika ukuthi baningi abantu abamafama abakwazi ukuthola amafama kodwa abanye babo abazange bephumelele. Siyafisa bephumelele kuleli ke lethu Mkhize Farming njengoba silapha nje. Siyabonga kakhulu ngoba umsebenzi sesisebenzile sesilimile unyaka ka15 lo sila kuleli plaza nakuba kunzima ukuba neplaza kodwa kudinga uthando. Ngaphambi kokuba uzithande wena kufuna uthanda abantu asuke beqhashiwe ngoba abantu njengoba bekhona nje ubabona bebaningi kangaka nje sizama ngayo yonke indlela makuphela inyanga ukuthi esivunweni sethu sikwazi ukubaholela bekwazi ukondla izingane zabo. So okukhulu ilokho njengoba uhulumeni waseningizimu neAfrika namakhosi ethu endabuka esho ukuthi akubuyelwe emhlabathini kulinywa umhlabathi siziyeke izinto eziningi. Nami ke ngabona lokho ukuthi noma ngabe ngikhona ezihlanganweni zombusazwe kodwa ngigxile kakhulu ekulimeni ngoba okokulima ikona okwenza abantu bekuthande ngoba mangabe nje bakusetshenzela lapha nje eMkhize Farming awukwazi ukumaza umuntu ukuthi lo wayihlangana ethile noma wesonto elithile usebenza ngabantu bonke nje baseningizimu neAfrika abanama qualification ukuthi bengene besebenze. Bukeli ke asigijime kakhulu siye kulabo ikakhulukazi ke abayingxenye yokusebenza kule ndawo ukuze sizwe nje ukuthi ngempela usungakanani ke umehluko kumbe ukusebenza kwabo la kwenza muphi ke umehluko empilweni zabo njengoba sazi ukuthi inhloso yokusebenza ukuthuthukisa imindeni ukufundisa izingane nokuthi kuphinde futhi ke kudliwe ekhaya klikati ke lingalali ke eziko. Siyokhuluma ke nabanye babasebenzi abasebenze kuyo le farm uma ngabe sithi ke abakhuluma. Abonga ukuthola ithuba elinjengaleli lokuthi namhlanje sikwazi ukwenza interview ngomkhize Farm. Sesisebenzile ke la eMkhize Farm silekelela uhulumeni. Njengoba nisibona kunjena nje uhulumeni ofaka isandla kakhulu ukuthi thena silekelele. Walekelela abantu abanothando bebethanda ukuthi besebenzele isizwe bakhe namathuba omsebenzi. Njengokusho nje ukuthi akugcina ikhiqiza abantu baseMkhize Farm. Kodwa bonke abantu ngoba nabantu bangaphandle bayakhiqiza la ekhaya bayakhona ukuphila la ekhaya. Selisilekelele kakhulu ke leli plaza ekutheni sikwazi ukulekelela emathubeni omsebenzi kubantu okulala elalekade ezikho bengadlile. Kodwa kuyalekelela njengobona nje omama bengaka bayakwazi ukuthi makuphela inyanga kube khona opena babathola abakwazi ukuthi bokondla abantwana. Uyabona nje kudliwa okuncane kudliwa okukhulu ngeke ngisho ukuthi abantu bathola into engakanani kodwa bayakwazi makuphela inyanga beyiphilisa izingane zabo ngoba kunelo ngabafica bekhona njengoba ngathenga leli plaza nje kwabamhlophe kunabantu basekhona nengabathola bekhona okusho ukuthi akuzange kube bikho umehluko phakathi kwami nabo laba bamhlophe. Siyasebenza nje kodwa umehluko sesiushintshile ngoba kakhulukazi abantu besimame esibaqhasha kakhulu la ngoba umuntu wesimame uthi mayethole leyo mali asuke ayitholile ehambe yokubheka abantwana ekhaya
makuphela inyanga hamba edrobheni uyothengela ingane ibilimili eze nakho konke ongakucabanga ingane zikwazi ukuphila. Thina abantu besilisa ke suke sisegoli abanye bethu abayinaka izinto zokuthi ingane ziyondliwa kanjani. Kodwa thina sakunaka ukuthi abantu besimame sosebenza ngabo kakhulu ngabe khona besilisa njengobona ogandaganda bephendula umhlabathi nje basebenza besilisa womakhenikhi obani. Kodwa sinake nje ukuthi abantu bakithi siyafisa nje ukuthi engathi umuntu engakhula siye phambili abantu bekwazi ukusizakala ngoba okukhulu ukuthi abantu bakithi besizakale izwe laseNingizimu neAfrika kuthi noma sihambe emhlabeni iplaza lithathwa abanye abolandela kodwa kungathiwa hayi wayesewile lo kakhulukazi nje mina mawuzongibuza ngama challenge baba ngibe nenkulu challenge mangifika la ngalima kakhulu la abamhlophe abazange bengemukele bangigcina sele ngayo yonke indlela abantu engibafica kwakufanele bengifundise kuze kwasuka bona abantu bakithi kwasuka yena uhulumeni wethu wasithumela abantu abazosifundisa ukuthi kulinywa kanjani kutshalwa kanjani njengibona nje nanku lokhuzana ikhabishi nanku pineapple wotamathi onion sikulimile konke kodwa siye saba nabantu abaze bazosifundisa kodwa sabafica bekhona babezama ngayo yonke indlela ukuthi singayi phambili khona ukuthi umuntu omnyama uhlulekile siyabona ke ukuthi endaweni eziningi abantu abamnyama lapha abahluleka khona bahlulekisa ukuthi ngwaso begcinazelwe bengekho abantu ayikho indlela nawe nje ubuze lapha nje utsheliwe indlela ihamba kanjani akekho umuntu ovela azi indlela nje engazange ayihambe ilokho nje ukufika kwami la ekhaya kwaMkhize kungibusisile kakhulu ngoba benginabantwana ngiyafundisa kumanje futhi nange isifiso sami ngiyafisa ngathi lingandlondlobala lingawi likhule ngesimo sami ngibuka ngaso ngoba ngiyafundisa ngisenabantwana abancane abafundayo futhi ngisenethemba lokuthi ngizobaqhuba ngakho khona lo msebenzi wala ekhaya beqhubeke behambe bosebenza bofunda kwezinye indawo. Mbukeli ke into enye esifisa ukuthi sizwe ukuthi mhlawumbe ukufinyelela kwale farm kuleli zinga ke eselifinyelele kulona kungabe mhlambe kuqhamukapi kulapho khona ke ubaba uMkhize eveza izinto ezithi ke nohulumeni unesandla ekuthenini ke le ndawo ke ithuthuke kodwa siyafisa ukuthi ke nakhona lapho singamkhulumeli ngoba phela ukhona ubaba uMkhize ubaba uKhabazela ukusichazela uma ngabe sithi ke abakhulumi. Uyabona nje sibonga kakhulu ukuthi ungqongqoshe kade ekhona usebenze ngayo yonke indlela asifundisa aguguzela ukuthi abantu abayenhlabathini ungqongqoshe khona ukaMadlopha Mthetho naye siyambona uyehla uyenyuka uthi abantu abahambe beyolima ngoba akukho kunye ngoba lokhu kudla sike siyokuthenga lapha edolo osukade kulinyiwe so ke ngenye yezindlela abantu abaphume beyolima leyo ndawo yakhe umuntu encane kanayo akahamba isebenzise ngoba njengoba nje nasemakhaya nje ngakhe kwanibela nje imizi yami yonke inengadi enkulu ngilimile nakhona amakhabishi anyanisi konke ukuthi bengahambi beze bothenga ngisho anyanisi bothenga ikhabishi uma kuyisikhathi sakhona uma ngabe ngiqeda lokhu nje ngifaka ubhontshisi nasekhaya ngizobe ngifaka ubhontshisi ugqugquzela nabantu basekhaya uma sebebuya sekuvuthiwe besebecela uyabatshetha awuthola indawo ngikwazi ukuthi ngizokulimela omakhelwane nje iningi labo ngikwazi ukuthi ngithole ngibathengele ithombo la ekuzaneni ophongolo ngihambe ngiyobalimela ngibalungisele ingadi ukuze bekwazi ukuthi kuba khona kwami nami kuba khona kwabo nami bekujabulela noma sengihambile emhlabeni bethi wayekhona umuntu wayengena wathi noma esephumelela kodwa akangasikhohlwa. Mkhize farming ngakhuluma ngakho okube intokozo empilweni yethu thina abalukhuzi basisukumisile basitholela abantu abazosinikeza imbewu njengobhontshisi nje sawuthola ubhontshisi sawulima ngenxa yaseMkhize farm. Ngaqhubuzela kakhulu ukuthi singabantu abasha mina sengumama sengimdala kubantu abasha ababuyele emhlabathini ngoba umhlabathi wona njengoba nibona nje wona oveza amathuba omsebenzi njengoba silokhu sikhala ngamathuba omsebenzi nje sithi amathuba omsebenzi awasekho kodwa indawo onayo uma ungayisebenzisa ekutheni uyalitshala iklabishi uyatshala yamazambane uyatshala uanyanisi uyakwazi ukukhiqiza udayisa ukwazi ukuphila njengoba manibona nje kubantu abasha bangena esitolo bethenga baze bethenga ispinach bethenga beze bethenga uanyanisi bethenga baze bethenga iklabishi angeke ukuthenge uma uzokwazi ukufaka emhlabathini ukunake ngendlela okuyiyona yona kukhule kahle uyakwazi ukuthi udla uphinde ukwazi ukuthi udayise. ePitoli phuma la ngiphikele ePitoli ngama truck market enkulu eGauteng lapha eJohannesburg kune market enkulu lapho eCape Town
akhona amaloli ahamba lapha emgwaqweni ayakwazi ukulayishele ese Cape Town siya exporta naphesheya uyahamba upineapple wethu njengoba nje ubona omncane lapho uma ungaphenduka ubhekele emuva ubone amasimo engwalimile asinayo inkinga ngokwe market ngaye njalo lo hulumeni wabantu wentando yabantu okwazi ukuthi noma ngabe umuntu ungenile eminyangweni angababikho ukuthi hayi ngoba lo akayonhlanga nami lo unjani basebenzela wonke abantu ngoba egcineni kosuku imono nje Mthembu esuke ikhona kodwa inhloso umuntu omnyama umuntu omhlophe India ikhaladi bayinto eyodwa okufanele bebambisane so ke umkhiqizo wethu asinayo inkinga okwamanje kodwa ke kuye ngama price ukuthi ngesikhathi esithile ama price emarket ayimali engaka nje bakuzoshaya uDecember nje mangalimanga kahle ayikho imali engizoyithola ngale kwalokho mase kudlule isizini yelokhuzana yalabantu asuke befuna lelo hlobo lwaleso zifuno kuyasebenzeka nje ngayibona inkinga noma ke ingane zabantu kungafiki lapho kufanele fike khona ngokwemali yokuhola kodwa siyafisa uhulumeni ayangenelele alekele lapha angalekelela khona okwamanje kodwa ubukala uhulumeni engekho kude nabantu Mzwa kwethu ke kuyaye kuthiwe ke ayilwanga yesabana kulapho suke sesiliguqisa khona ke uhlelo besithi abakhulume sisehluhluwe eMkhize Farm nokuyilapho khona ke kade sifisa nje ukuthi sithole ke izinto eziningi ezithinta yona ke le ndawo esikuyona osuna namhlanje asibonga kakhulu ukuthi ubeyingxenye yalolu hlelo okusukela eqaleni kuze kushayile isikhathi igama nguphiwe ngokwaMthembu uncedi inyoni encane yasha amaphiko yandiza ngivumeleni ngiguqe siguqeni sonke siyothi sukuma kuyobe kusolizayo inkosi inibusise.